Hey, umubi bawo inkabi straight. Kanjani? Hayi, lapha iyakhanyisa ithuba operating. Okay. Nasithinde ngensimbi vele umbuso wamacini. Sathi live. Umbuso wamacini khona umjolisi. Ngithi bafana Kilaza kale nto manje suwa sayishabo bana hello mama oh mama oh yeah mama oh mama Utu alelize oza, siyo taleleli oe. Utu oza, siyo taleleli oe. Utu alelize oza, siyo taleleli oe. Ulume fundase ma, na makansela kama, yes kundesa. Hey, was Hello, mama, oh, Baba, no, mama, and Sunny, oh, yeah. Mama, let him out, oh, yeah. Singing a man, oh, yeah. Singing a man, yeah. Singing a man,
Soda, mas você quer mais? Eu não tô Hora nje. Oh, asante TikTok, seka TikTok. Asisha wena uwenza. Walisebenza nje bafaka ku TikTok. Akubuyifoni yami lento efike ngala flying. Aloma nje wa TikTok manje sidlula live. Sawa TikTok manje mofuna but biyela quality biyela 1. Bese uqoba kanje ufa. Bese siqo bese ishinga Lula. Finish and delete. Itu president. Ayimbe. Yimba ndoti. Right, my love. You straight him. Right, my love. Let's lang mo. Okay. Azama sithinda yi. Awucima ngwa? Sikhanyise la. Lawa. Ucima Ayilunga lakhanya Yeah. Khanya zonke kuya makhanya. lakhanya. Yeah. Izo. Azambe. Lezama segol man. Asithinde ndiyancanti. Wacho. Awesome.
Hey nina ngithi hey. Ngithi sanibonana eThwasini. Ngithi ngolweni abshedi bafana abamazili uzonandisa apha so washa imali thina. Nina ngithi hey. Sizizandla lapho mlabala baqinisandla lapho bathule kuyicoast bafana ngizosho ngengilo yami efanebo. Ukuthi yakhokhelwayo. 100,000 la. Umkhuphula phansi kwela kuphi? Ngikususa phansi mfana kwala magqobo kwala mambhena nyawo le. Ayangilahla Kube Bergville. Ayangilahla nkazi. Yebo kuthiwa mfana lena le kwela se Bergville kuthiwa bafana ama-fridge ahleze eqhuma nje igcwele. Imbongo lokuthiwa ayibhekwa. Awu kahle wena. Ngithe yenzwani? Ngiyayibheka mina. Ayibhekwa Ngothi usiwayinika manje ayibheka. Ayibhekwa. Ubheke ukubuka phela ubheke into ukubuka. Oh, ayibhekwa. Ayibhekwa. Bayenyanya bayibheki. Ayithoda ama-fridge agcwele uthi imbongo labayibheki. Kubi.